Azimajidade ngicabanga. Akusalale kahle ebusuku. Ngicabanga uLuya. Indaba zithini dog? Sisho ngama-elbini Luya. Ndoda. I think ngabheda ngokushiya uLuya kanje. Sengiyisola manje. Manizokwenza njani ngophela ngisiyajola Luya? Plus ujola nalo uyamchita. Uyamchita uvika ibullet ngommesi. Dangerous. Uyamchita dangerous. Azina kefethu. Qhubeka nolisa. Ngisawadlala ama-games. Mina inhliziyo yami kuLuya. Ngifuna uLuya. Hayi wena wazi ukuthi ufunani mfethu. Kodwa mawuthi amthanda impela Luya and willing umthanda ngale ndlela eyiyona. Umbekezelele. Umfundise izinto angazazi. Afisayo ukuzazi. Hayi mfethu ngithi mina ndi fresh mfethu. Amlana. Obelwa. How about them cowboys? Hold up, we making noise. Hold up. Hello boys, and guys, I'm your friend Jam, and it's dark, handsome, with a killer voice. Luya. Besacela sikhuluma kancane. Saya teman desa 50 rand lapha store. Ya wena ngani? Uzala. Excuse me, ubiza mina kanjalo? Ngibiza wena. Uyakhuluma ungidalala? Uyakhumbula? Mina, akudelela nini? Wena, wayendelela 2018 futhi wavashile. Uyakhumbula? Sona maqhuba ngo-2018. Nje. Uyakhumbula futhi wathini? Wathi awungisabi, wasiqede khona manje. Siqede ini? Angifuni ukulwa mina. Ndosi. La baby girl. Mina igama lami uSamthanda. Elinye lalokishini babizwa Fatima. Fatima. Phethe mina la lokishini. La. Yabonga ubuvashela ntuzo ngacabanga ukuthi usiphatha. Yewena, sena lokuzazi. Luya. Besacela ngiphethuka esikoleni. Akhuluma inje nawe Ntando. I'm out of your league. Ngisajona nengane mina. Ntando, awusekho kwi-level yami manje. Mina sengihamba nama big boys manje. Sengiphethe uBlade. Hawi. Luya ngiyaxolisa. Wangamele ngihlane nawe kanje yami. Angifuni ukuqamba amanga. Ngiyayisola kakhulu. Ntando, it's fine.
Sengamove on. Sengathola ungcono nawe. Aziphe asamsobheka ulisa mfethu manje bobabili lapho. Yini kanti? Wacotha yonke ngandela nawe kuze kube nini? Ngiyazi. Maybe lo mjito somtholile ungcono nawe. But I think ngcono for him. Angizamile ukumkhuluma kabi. But awumazi umjito. Mina usungaze for iminyaka. But still, wakati ungipona inhliziyo Ntando. Anginanda ukuthi gangster love ngimazeni. As long as ngiphethe kahle nje. Wena wahluleka. Jola nalo mjito ngobumthanda. Noma ujola naye nje ngokufuna ukuzizwa uthando. Ngiyayibuzela nje. Hayi kabi. Siza Ntando. Wena bengikuthanda, ngikuthwekhela, kodwa konke lokhu bungakuboni. Kungcono ukuthanda nomuntu engamthandi. As long ngithanda. So kahle kahle umthando uyamfana. Ngikaze ngikusho lokho. Uthi ublade unevusi emnandi. Luya. Sacela ukusho lokho. Mina ngiyakuthanda inhliziyo yami yonke. The time ngihlwana nawe, angithi ngicabangela wena. Base ngiyabona. Ngaba wrong ukuthi ngigive up ekuthini. Kwakumele ngazi ukuthi sisebancane and sisakhula. Izinto eziningi sifunda ezisikhulu. Mina ngasuke ngafuna izinto zibe perfect between us. Kanti no one is perfect. Uma nifundisana, nithandana, noma ngathiwa kukhona lawo ma-flaws nama-mistakes, kodwa lolo thando lu perfect. Ngisakwazi nokulala kahle ebusuku ngicabanga wena. Ngiyakucela Luya. Ngicela unginike i-chance yokugcina. Manje sizongithanda nama-flaws ami? Yeah. Ngizokuthanda nama-flaws akho. Hayi ke, singadideka ke manje mina. Ntando ngiyakuthanda. Kodwa phela nobuleti una-that thing. Ngeke ngisale ngishiye kanjalo. Manje mina ngenze njani-ke? Ngibe nama-boyfriend out too? Wena no-plate? Eish. Angazi-ke ngalapho. Ntando sacela ngiphi isikhathi ngicabange. Ngiyacela. Ayikho inkinga. Ungasithatha isikhathi sakho. Ngiyabonga. Ngiphi ke? Yebo. Angisayishaya ngamakholo. Sawona somthana. We, nangumfana sekune sicefe. Manje uthunyiwe yini? Abayibona thina sithunywe isitolo. Uziloma inesitolo sakho. Nkosi. Ubona izinto ezigqokile enkulu ngayithola ngo5 rand. Shwele. Ngisho bhayisikili lapha siwathola ngo10 rand. Unale bhayisikili? Ngina ke ngishiye enkulu. Ndafuna icup. Bali manje. Ngizowenzani la? Sinemali engaka? Ngakhohlwa izaza.
Soft life. Nama angibiza ama-1000. Ngendlela engirichi ngayo. Angisakhotha isizivalo siyogathi. Ntando put amatisi. Bengithunyiwe. U-anyanisi. Hayibo. Put amatisi. Yaphela nje soft life. Yeah, ne. We've been through a lot. Nangibonga ukuthi ugcine uvumile ukuzongibona. It's been 2 months or what? Ngisadinga isikhathi Mshay. After yonke le yanto. Khathele. Yeah, ne? Yeah, understand. Ngikhathele. We've been through a lot, ne? Hi. Shy. That's content from Bazan. Uma mfana propose intombazane. Ecela umshado. Bese intombazane yanqaba ithi ayigori. Mawucabanga. Mfana mina eqhubethe naleyo ntombazane. Inzima le situation. I think umfana usuyothatha isikhathi sakhe. Wacabanga waqonga isibindi wapropose. Uma wena ke ntombazane sunqaba. Umfana uvela phoqela. However, usengasekho into angayenza. Because angeke umphoqe umuntu. Okay. Asithe intombazane yafuna umshado. Ukuthi ayikabi ready for. Ingoba nje sadinga isikhathi. Okay, I get that. But mawucabanga, bese umfana yapropose. Intombazane yanqaba. Obvious umfana uzophoqa. Now think. Lo mfana uyophinda aba naso isipindi sokupropose. Isipindi sokucela umshado. Ebe azi kahle ukuthi wanqaba ekuqaleni. I don't think so. You know what I think? I think uma nike relationship. May ngikhuluma ngalesinto in advance to avoid disappointment. Like umuntu akufuna kumbuza ukuthi ufisa ukushada sekiphi iminyaka esenani empilweni ukuze umazi umuntu wakho. Ungaqhamuke nje usumsurprise ngoba uzavele kusurprise kakhulu. Kusho umuntu avele angisurprise nje. Yazi Mshay wayimbuza lento. I think sathatha i-decision engaphezu kwethu. I love you Mshay. But Well, there's nothing good that comes after but. ngilalele Mshay, ngizama ukusho something. Sabancane Mshay. And ziningi into esizoyibona empilweni. But ngicela ukubuza lokho. Are you happy? Are you happy in the relationship? I don't understand the question. Ufuna ukuthini? Phendula umbuzo. Are you happy? Yeah, I'm happy. Wena awukho happy?
I think happy ukuthi nayo impela enyama. But angikho happy nezinto ezenzakalayo phakathi kwethu. We've been through a lot. But mina ngifuna ukuba through a lot. Lento egcina ikwenza, I think yake yenza before. Kwaqala kwamakhovu. Manje sewusipiliyoni naye emakhovu. Kaningi ama-challenges engibhekene nawo. Ngenxa yokuthi ngithanda kancane. Ngithanda Mshay. Sengidinga ukuphefumula. Khathele. Uzama ukuhlukana nami Bosslady. No Mshay. But ngifuna uzivumelane nento eyodwa. I think ngithathe a break. Mela siphumule from everything. Maybe inkinga ngizosixolela. I'm really tired Mshay. I need to find myself again. Ngiyaxolisa ukufaka kuzo zonke lezi zinto. I wish asikaze sibe nenkinga. I wish abantu angaze behlule. Angifuni uku-understand into esho. Ngoba ngifuna ukuseduze kwakho. But I understand what you're saying. I understand what you're saying. I love you so much, Bosslady. Your mental health matters. Okay. Let's take a break. But I hope we will break it doesn't become a breakup at the end. I hope not. Thank you, Mshay. Whoa. It's you. And that's all. It's you. Engithula makelwane ngithi musukuba ngumsitho. Naline piano lakho kodwa khali insimbi. Gijima kakhulu manje ngathi sengemithi. Buka labo cherry sebefuna ikilometer. Thina sisakhula besihlala nomagogo. Hlala nomagogo emkhukhwini ovuzayo. Kwakushimvula kukhetha namakhasi. That's why umagogo ahlala ekhaya. That's why umagogo ahlala ekhaya. Thina sisakhula besihlala nomagogo. Hlala nomagogo emkhukhwini ovuzayo. Kwakushimvula kukhetha namakhasi. That's why umagogo ahlala ekhaya. That's why umagogo ahlala ekhaya. Lapho abafethu siyavuma phethi komba ngoba ithina amakhuzi engithi ongagcwele ngathi makaye move emakaye move maneke lukuhlupha ngoba ngekazalunga shaya isibreeze namajide bekhulu ngeke sekene ukuthi imvula iyabuya kodwa makhona ngithi sibonga inkosi. Lalela la. Hlukana nentombi yami. Ngifuna uphinde kubone eduze kwami. Wena sentombi yami manje. Ngifuna uphinde kubone mina abafana. Hawe ma, yaba nje bed beach. Yazwakala into engishoyo. Baba, lalela la. Angeke ngizwe ngawe phela mina. Nguntando. Hawu. Bakudabula ngola papa. Wena phinde kubone eduze intombi yami. Wena landela. Sorry, Ntando. Can you stop? Man,